Ilanga liyashisa namhlanje. Ngalisho liphinde leli friend, liyashisa namhlanje. Khipha umkhovu esitsheni. Kuyilapho ngikhumbula umuntu wami. Uthe uzongibona ngase kutheni manje. Hayi bo mngani, kanti indle engakwenzela yona vese. Yo chom, ufuna ukwazi? This guy is so good. In bed, actually everything about him. On top of that, he is the provider. Bakithi, ngaze ngafisa-ke manje ukuba uwena. Manje awusho-ke Jomi, ngimbona nini vele? Ngizokuphelezela. Namhlanje uthe uzongithinta. Hawu Jomi, ngithinte wena. Yo, sengiyafisa ukunibona. Okay, mngani. Washo seshesha aphendula. Hawu uthini Jomi? Uthi suyaphuma vele kade athi ufuna ukungibhalela manje. Oh, umsekho. Alright. Ucabangela imizwa yami, nami ngicabangela imizwa yakhe. Ngizwe ngayo izolo, ethi uyangithanda. Ethi ucabangela imizwa yami, nami ngicabangela imizwa yakhe. Nawe ubuse yami mami, thanda ekuseni ebusuku ngisho emini, noma ukhala ngani utshela mina, ngeke isikhathi sokudlala ngifake iring, angathi ufike kimi izolo. Iyona ndawo-ke esijwayele ukuhlanganela kuyo. Oh, oh, akhululeka uzoyeza. Sela ukuba nawe nawe, mhlambe sambe nawe, sogibela indiza nawe, sandwa sami Simisele ukuba nawe. Eh, niyaphila kodwa bomama? Eh, siyaphila. Hayi kuhle. Eh, sengihambe ngaze ngafika mani, umuntu ubulawa yilanga. Ilanga liyashisa. Eyi. Eh, phela ngikuphathele something lapha manje, angazi-ke noma ngakunika yini phambili kamngani wakho, kodwa bengisacela nje ukuthi sikhulume private, yabo. Okay. Ya. Ilento lena yabona i-surprise nyana nje, nami ngiyaqala vele ukuthenga izinto ey'njeni, yabo. Yo, mina sengijaha ukubona ukuthi yiphi le surprise engadense ngize ngiyibone. Hawu khululeka. Eh, Angisho ngikhipha nje ukuze ubone ukuthi uthandiwe. Yo, thanks. Nayi nje Yo, shem. I love it. Uyezwa nje ngifake namakha amnandi nje ukuthi ya izinto ey'fana nawe Ya, kanje. ngiyithanda. Yo, ngiyithanda. Ya. Ya mama mani, umuntu ubulawa ilanga nje, liyashisa lelanga. Eish. Hayi lona liyashisa. Nawenza ukude kanje ekhakeni. Hayi. Eh, Mina khona ngidabulela. uqinisile mani, uqinisile. Eish. Yo. Ya, ngiyakuzwa mama, ngiyakuzwa. Walokho uthi ngiyakuzwa nje ukuthi usanginakile. Angikunakile mama, ish. Ukuthi nje ngivele ngijuluke. Oh, okay. Oh ya, yeah. All right. Hey, mina ngikuboni ngathi usase right. Angiright, ukuthi nje vele nginakho ukushawa ikhanda uma ilanga kubalele kanje. Hayi akunankinga mama, yazi sengijabulela ukukubona. Mina Kahle kahle ngijabule mina. bengizokunika nje lezi mbali yabo. Yo, sinhle. Jabule mina. Hayi khululeka. Ya. Ake ungikhonzele ke kumngani wakho ngalena. Ngizomkhonza. Ah ya. Vele kade athi ujaha ukubona naye. Awu bakithi, uyabona ke izinto lezi. Ah, kodwa asubonile naye ukuthi hayi indoda leya. Hayi ngibonile. Hayi. Hey, siyobonana ke mama ne. Okay, sale. Yeah.